Sanibonani, igama lami akhona wakamtshali. Ngizonixoxela isitori mayelana nokuthi ngaphuma kanjani emendweni. Ngahlangana nomuntu wami, ngahlangana naye emakethe kwaku-2016. Mangihlangana naye sasihlezi nosisi bami sibaningi. Mayefika angazi ukuthi igama lami walizwa kanjani, wafika esethi unamanga akhona. Angabuza ukuthi hawu igama lami ulithathaphi. Wathi hawu kade ngakwazi mina ngikwazela emaphusheni njengoba ngihlangana nawe nje la kade ngakwazi bengihlezi ngifuna wena. I said wow, okay. Maye ekhuluma nami engishela ngachazeka saqomana. Sahamba isikhathi esijola sathola ingane. Mase sithola ingane wathi ngithe ngisakhulelwe singawuyithola ingane wathi ucela ukuyovela ekhaya wahamba ovela ekhaya. Mase velile ekhaya sasuka emakhaya sazohlala la eThekwini eMlazi. Sisihlala eMlazi waqala umuntu washintsha. Engabuyi ekhaya. Uphume emsebenzini engabuyi. Mayebuya ngimbuza ukuthi baba kaAsiphe indaba ungabuyi. Athi yena indoda ayibuzwa. Uyibuza kanjani indoda ukuthi iphumaphi? Kulo kwenzeka lokho siqhubeka isikhathi. Ngabekezela. Ngesinye isikhathi abe ngcono kodwa into ebengimthanda ngayo ukuthi ubenza sure ukuthi makuphela inyanga ngisho ngangabuya imali yami neyingane uyayifaka ukuze sikwazi ukulala sidlile. Lo muntu ubekathandana nokuphuza utshwala ngenye imini uthe mayibuya wafika ekseni ubekaphuzile. Mayifika ngiyambuza ukuthi uphuma kuphi. Wathi ngakutshela ukuthi indoda ayibuzwa ukuthi iphuma kuphi. Umfazi akenza into ayizeli. Saloku sibanga lokho ke sixabana sibanga indaba ukuthi uphumaphi nokuthi ngiyambuza ukuthi uphumaphi. Uthe esuka engishayela kona ukuthi ngiyambuza. Cause nami bese siside isikhathi lokho ekwenza lokho kungiphatha kambi. Wangishaya wangilimaza. Themva kwalokho eqeda ukungishaya wabethi angiphenduke. Athi angiphenduke ngidunuse. Ngiyabuza ukuthi ngidunuselani. Wathi ngifuna wenza into awuyizele ekhaya. Ngifuna wenza into engangikushadele yona engangiyikhiphela inkomo zika baba. Nganqaba ukudunusa. Wangiphendula ngempama. Wangiphendula ngempama. Kwabe kungiphoqa ukuthi ngenze lokho akufunayo. Ngaphenduka. Wakwenza wayefuna ukukwenza. Lolo suku usuke ngingasoze ngalikhohle. Namanje nje kuhlale kubuya. Hayi, uthe maseka right waxolisa. Athi uyaxolisa ngiyakuphinde kwenzeke lokho akwenzile. Waseba nomkhuba nje ukungishaya ngento encane avela ngishaye. Ungonakalanga lutho nje. Hayi ngabekezela. Kusaphinde sathola enye ingane yesibili khona lapho. Ubengishaya ngikhulelwe. Khumbula kahle ngokunye ngaze ngawujika esibhedlela engishayile. Ngopha ngawujika esibhedlela. Ngoba uNkulunkulu uyasebenza. Ngabuya ingane yami iphila. Ngenye imini I think beku 2020 mangifika endlini ngangiphuma esontweni sasingene isonto la amasonto akeziyoni kuyiwe ntambama. Ngahamba nomunye usisi ethi asike sihambe senkonzweni mhlawumbe ngizothola usizo mayelana nalento engenziwa umuntu wami. Ngenze ukuthi khona into eyenzakalayo. Nangempela ngahamba naye ngithe mangibuya ngibuye esontweni lapho. Mangimfica endlini ngimfica unomuntu wesifazane. Ngimbuza ukuthi isidingo sokuthi ulethe umuntu la endlini yethu isiphi.
athi naye umuntu wesifazane njenganawe. Awazi noma naye ngizomshada njengawe yini. Athi into engiyifunayo la ukuthi ungene la embhedeni singeneni sobathathu. Ukuze nizongijabulisa nobabili. Ngimbuza ukuthi kwenziwa kanjani ke lokho ukuthi nijabule nibe bathathu embhedeni. Wathi uzobona namhlanje ukuthi kwenziwa kanjani. Ngathi mina ngeke ngikwazi. Wangishaya ethi ngizenza isilima ngishaya ngathi angikwazi lokho. Vele wangifica ngingaselona ivagina mina bengiyisifebe. Uyazi ukuthi mina vele into bengivele ngiyenza leyo. Ngimbuza ukuthi kanjani ngoba phela wena uyazi ukuthi mina bengisonta. Athena ngingazomenza isilima. Hayi. Wangishaya ngagcina sengivumela intando yakhe. Manje into engiyibuza yona ukuthi lo sisi yena uvuma kanjani ukuthi silale sibe bathathu embhedeni endodeni. Angazi noma umuntu emkhokhelile noma umuntu kwakunjani angazi. Waloko kuqhubeka ke senza lokho engishaya. Angishaya kwenze lokho aphinda axolise ekugcineni nathi uyaxolisa. Ngibekezele cause into ngangicabangela izingane ukuthi since senginezingane futhi ngiyamthanda ngengikwazi ukumshiya. Kumele ngiqhubeke nalempilo engiyiphilayo. Ngaloko ngiqhubeka ekuhambeni kwesikhathi nami ngagcina sengijola. Mayiphumile ngiphume ngihambe nami ngiyojola cause bengazi vele bese ngibona ukuthi akasena ndaba nami. Khona lo bhuti ube wasendaweni la besihlala khona. Ube nokungibuza ukuthi kahle kahle uhlaleleni uma uhle kangaka yini uyihlalele lapha le ndoda ngoba yakushaza zonke izinsuku. Ngitshela ukuthi ngiyamthanda like bethi maye ngizwile mangikhala ezazongiduduza. Ngagcina nami sekwakheke enye into enhlizweni yami. Ngagcina sengimthanda. Ubhuti lo ubaba kwami weza ukuthi ngiyajola. Mayesezwile wahamba uhlasela lo bhuti lo ngangijola naye. Ngabona ukuthi ayikuzoba inkinga ngagcina ngimeka kanjalo cause angibalekela ukuthi kuze kugcina sekuba nesidumbu. Phuma isidumbu ngenxa yami. Sekusuka ngokunye kwafika usisi. Efike efuna mina. Athi uze ngendaba myeni wami ngimbuza uzokwenzani. Athi uzongichazela ukuthi banezingane futhi bashadile. Hawu kanjani ngoba lo muntu ubehleze efika ebuye like bengekho into ebeyisolisa ukuthi lo muntu ushadile. Useshadile eceleni senomunye umfazi. Ubengifihlela konke lokho. And wangitshela nanokuthi unanezinye izingane emasayidini. Engathi lo sisi kuningi bekade kwazi angazi ukuthi ubekwazi kanjani kodwa nje uyena bekade eshuthi bemtshela yonke into. Ngathi decide lapho ukuthi angivele ngiphume ngiyoshiya umendo. Kuyimanje ngiziphilela nezingane zami. Angisenamuntu. Into engiphila nayo nje nansi. Yabo lokho. Yona ndoda yami le. Aba umuntu wesilisa. Ngisamcabanga empilweni yami. Uyabona lo kwangidunusisa kwakhe engihlanganisa namanye amantombazane akudlula ekhanda la. Ngiyambonga nje umuntu wesilisa. Ngiyabonga.